Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulo ibandla likaNkulunkulu uBaba wethu, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi sekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka zize ebungcweleni naseqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, sikuhlolisisa ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke abazalwane ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nefakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa eyifundiswa ukube ngabe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi uyayifakazela yini ngemibhalo engcwele, nomduduzi umoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu ngemfundiso enisuke ifundiswa yona ukube ngabe iyona yini. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa kuzona kufakazela umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, uNkulunkulu wenkazimulo ohlezi emazulwini manje naphakade. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngembhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimuliswa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane sonke kule ndlela yobungcwele enguKristu Jesu. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Sibonge sithule bona ubufakazi ngawe embhalo ongcwele ukuthi yinye inkosi yenkazimulo, yinye inkolo yabangcwele, munye umpaphathiso wabaphendukayo nabakholwayo yizwe eliphilayo egameni likaJesu Kristu. Lokho simbonge njalo uNkulunkulu esithi mesibheke emuva lesisuka khona sibona amandla akhe. Ngakho sithi akekho ofana naye emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Mkhulu imisebenzi yakhe, akamkhulu ngegama kuphela. Imisebenzi yakhe emfakazelayo iyona yenza sime sifakaze amandla akhe. Uma ke simfuna yena akafuni sibe ngabazenzisi.
ukho konke asikhombisa kona ukusifanele ufuna silahle okungafanele nokuzosilibazisa ukuthi sifinyelele lapho ekumele siye khona. Ngakho uma umzalwane uthi uyakholwa ungabe umzenzisi. Kumele ube umzalwane ohamba ngeqiniso kukho konke. Ungabe umzalwane ozama ukuthenga amehlo abantu. Kepha konke okwenzayo ukwenzele wazi ukuthi khona ongabonwayo obona konke yena. Uyena kumele simthokozise simjabulise. Izindlela zethu zonke zimenza athokoze uma singamakholwa. Ngakho ke uma ethi incwadi yesambulo sahluko 21 verse 8, Kepha amagwala yabona ke ngikhuluma ngalonto leyo njengamanje. Amagwala amagwala abantu abafuna ukuba bahle phambi kwabantu ngokuzincengela nangokuthi bafune ukufitha in ezintweni ezingahambisani neqiniso, bafuna ukuzimixa. Uyalizwa iBhayibheli kwincwadi yeZaga sahluko 1 kusukela kuverse 9 liyakutshela ukuthi uma abangani bakho bekutshela noma isikhohlakali bekuyenga bethi hambani nokuthela abantu noma niyophanga abantu, ungavumi ngenxa yokuthi wena uwazi imiyalelo inikiwe ukuze wena usindiswe. Asisindiswa ukuthi sizibona silungile, kepha sisindiswa ukuthi sihamba ngomyalelo olungile osunikiwe siyawenza. Uma umazi uNkulunkulu yazini ukuthi ayini angayifuni. Njengobaba wakho, angithi simbiza ngobaba wethu. Njengobaba wakho ufanele ukwazi ukuthi yini ubaba wakho angayifuni, yini futhi afuna yenzeke. Bese ufocuse uqaphele ukuthi ungabe uyakwenza yini konke okuzojabulisa ubaba wakho osezulwini. Ngakho ke simele ukunderstand ukuthi uNkulunkulu akabafuni amagwala nalabo abangakholwayo uthi akabafuni. So uma ukholwa ngenxa yami, ukholwa ngenxa yokukholwa imfundiso kaBaba wethu osezulwini egameni lika Jesu Kristu, indodana yakhe yona yodwa ayithumela ukuba izogcwalisa konke kulunga komuntu. Ngakho ke simele uqonde ukuba ekuhambeni kwethu akufanele sibe amagwala. Uma uyigwala umzalwane oyigwala ngeke uze ulungele izulu, ngokuba uyokwenza noma ngabe yini abantu abathi yenze engalungile embi phambi kwabantu ngoba nakufuna abakuthembe noma ufuna abakuthande. Uyokwenza noma ngabe yini umzali wakho athi yenze ephambene nentando kaNkulunkulu ngokuba ukusabisa ngokuthi uyakuphakela noma uzokuxosha abone ukuthi uzophelela. uJesu Kristu uyinkosi okuyena owangiqhelelanisa nabangani bami basemnyabeni, owangiqhelelanisa nabahlobo bami begazi, wangakhela umndeni omusha kamoya. So anginakusaba ukuthi ngenxa yokuthi wena umzali uyaphaka ukudla noma uthi uyasebenza ufuna ngenze izinto ezifunwa uwena eziphambene nentando kaNkulunkulu ukuze ngijabulise wena, ukuze ngikhombise ukuthi ngiyakuhlonipha. Ukukuhlonipha ngifanele ukukuhlonipha ngikuthande, kepha ngeke ngenze into othi angiyenze ephambene nentando kaNkulunkulu.
ukuthi uyahamba uye kamama uyangichaza noma uya kamthandazi noma uye enyangeni ubuye nezinto uthi nami kufanele ngibandakanyeke kulezo zinto ngibe ngikutshela kahle ukuthi mina ngikholelwa ukuthi impilo yami ngingayiphila ngaphandle kwakho konke lokho wena okholelwa kubona ukuba ukhona umoya ongiphilisayo ongenza ngiphile ngoba wangidala. Ngakho ke iwona futhi ongangigcina kulomhlaba ungivikele kukho konke abathakathi nabenzi bokuba bakwenza empilweni yami. Ithemba lakho ngokuba lisezintweni eziphathekayo uzocasuka ngokuba bonke abantu abakholelwa izangoma, amadlozi, amanzi, oshembe bangakubulala ngenxa yokuthi ugxeka izinto abazenzayo. Kepha bona mabegxeka uKristu, uma umazi uKristu ngeke uzumbulale. Wena uyaqonda ukuthi into eyenza akhulume kanje ngokuba usekumnyameni. Uma yena ephile enyameni ubona ukuthi inkinga umakhelwane. So uma ibona inkinga ukuthi umakhelwane uyabona lo muntu ukuthi ke uma ezivikela uzivikela kumakhelwane akamazi uSathane. So uma ezivikela from umakhelwane angenza noma ngabe yini ukuthi abulale umakhelwane. Ingakho iBhayibheli njengomuntu osindisiwe likutshela lithi ungami enkundleni yabakholodayo. Abantu abakholodayo, abantu abazitshelayo nabaziphakamisayo nabadelelayo ngemisebenzi yabo nempakamo ekhona phakathi ezinhlizweni zabo ngenxa yokuthi abanakho ukuqonda emehlweni akhe ulungile bathi phambi kwamehlo omdali isenzo sakhe asilungile. So uma samukela uJesu Kristu sahlulela into embi umuntu ophilayo emhlabeni engamele ayenze ukuze athole impilo angahluleli wena. Anginandaba nokuthi wena ucabangani. Nginendaba nesenzo sakho senzayo esizoqhatha noNkulunkulu. Umsebenzi wami lowo. Ayikho enye into engathi ngifuna ukuyishumayela ngaphandle kokuthi nginixwayise ukuthi uJesu Kristu uyeza. Ithi incwadi yesambulo sahluko 1 verse 7 uyeza ngamafu. Wonke amehlo aza kumbona. Zonke izizwe ziyakulila ngenxa yakhe. Nalabo bamgwaza eceleni. Ngakho ke uthi wencwadi buyela kuthando lakho lokuqala ngaphandle kwalokho ngizofika. Ngizocisha kwalesibane esivuthayo. Kubona bonke abantu abayakholwa. Angikhathali ukuthi ngabe ubani umfundisi wakho. Okuyena obalekile uJesu hayi le ndoda emphambi kwakho. Bonke abantu abakholwayo umele ukubhukula. Umele ukubhukula isikhathi sokuthi usukume ubhukule. Isikhathi siphelile. Uma ungaqondi uzovumela noma ngabe yini ezokuphazamisa umosha isikhathi sakho ngokuba uma ufa manje awunako uzilandulela. So ithi incwadi yase-Efesu sahluko 2 usukela kuverse 1 njengoba nathi sasihambe bomnyameni ngesikhathi ngaphambilini sisahamba ngezinkanuko zezwe. Oyifundi Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesibili ivesi lokuqala. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. sesithole ukuphila manje ngomusa nangeqiniso. Umusa ukuthi ke uthole ivangeli mahala. Ungezi ukhipha mali, ungezi ukuhlaba silwane, ungezi ukuthethelelwa izono zakho noma ngabe isiphi isimiso ngabe sibekiwe kuthiwa senze. Wena uthethelelwa izono zakho ngokuba utshelwe izindaba ezilungele wena njengomuntu odaliweyo uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Wena uthatha isinqumo, awuthathelwa isinqumo. Uma sawuthatha isinqumo akekho kufanele akuncenge ukuthi woze esontweni. Akekho kufanele kulande ukuthi woze esontweni. Akekho kufanele ukunaka kukhumbuza ukuthi wena thandaza ngokuba mase umamkele uzomfuna ngenhliziyo yakho yonke. Mase umamkele uzomlambela ngokuba vele wena ubulambile manje sowuthole amanzi nesinkwa esivele ezolweni. Sowuzozitika ke manje ngazo. Mawuzitika ngaso uzodlela ukuthi ke
usuthe ugcwale uthi impu bese ulinda ngemisebenzi emihle ngalesikhathi ulinde ubaba wakho njengoba ethi uyeza ngamafu. Uthi kwincwadi kaMathewu sahluko 25 verse 32 kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke. uma esebuya ke kuzobe sekubuthelwa phambi kwakhe izizwe zonke Ibahlukanise abanye kwabanye. bese ke njengoba ke esho ethi abakhe bazomlandela. Uthi kwenye incwadi kufanele ukuthi kuyekwe kukhule ukhula nezithelo. Uzothi bese fika ke yena bese ke ahlukanise abanye nakwabanye. Kuza kubuthela phambi kwakhe izizwe zonke ibahlukanise abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo. Obani Kepha izimvu? Obani izimvu? Ilabo abenza intando kaNkulunkulu. Uthi ke nazo izimpisi meziza zigqoka izikhumba zezimvu uma ziza phakathi kwezimvu. Ingakho ke ethi kufanele kukhule konke noma ngabe uphakathi ebandleni uthi wena uzitshela ukuthi uyimvu kepha wenza imisebenzi yobumbuzi. Uyofike mase fika akwahlukanisa kubeke nezimbuzi ngokuba ubuphakathi kwazo izimvu kepha ubuziphathisa kwembuzi. So uma esefika ungaxwayike mase uhlukaniswa ubekwe nezimbuzi kade uzitshela ukuthi wena uyimvu ngokuba izimvu zakhe. Uthi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 7 verse 21 akusibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi, akusibo bonke abathi kimi Nkosi Nkosi, abaya kungena embusweni wezulu. akusibona bonke abathi kimi abathi Nkosi Nkosi, Abaya kungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. So umele uqonde ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abenza intando yakhe, hayi abantu abahleli phakathi kwabantu abazibiza ngabantwana bakhe kepha into efunwa uye bengayenzi. Ngokuba ungasho kubantu ukuthi uyakholwa uthi Nkosi Nkosi kepha ke uthi kwincwadi kaJohane sahluko 10 verse 11 or verse 10 into uJesu Kristu ayizele kithi Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime. uJesu uzele ukuzosinika ukuphila ukuze sibe nokuphila okuphakade. Kuchichime. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle, Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe. umalusi omuhle angathi beqhamuka izimpisi ame phambi kwezimpisi kumncame kufe yena ngenxa yezimvu zakhe. Uyazilwela azivikele izimvu zakhe, angazifela izimvu zakhe ukuze kusindiswe izimvu zakhe. It's the same thing noma kuyefana nolokhu uJesu akwenza ukuthi eze emhlabeni ashiye isihlalo sakhe sobukhosi azolwela thina. So manje ke sibiyelwe ngegama lakhe, sibiyelwe ngegazi lakhe, sinikwe umoya engcwele kuyiwona ogcwalisa ukuthi thina sivikeleke kulowo omubi oza ukuzobhubhisa nokuzontshontshwa. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Okhokhelwayo engesiye umalusi. So laba abasana ama prize noma abanenani abaqashwa ngalo ukuze bashumayele abanandaba nemphefumulo yenu angakutshela noma ngabe yini ukuze wena
uzokhokha lokho ufanele ukukhokhe ngokuba usefikele lokho. Ngiyazi ngiyengizwa abantu bathi umfundisi othize upowerful kanje kufike yena aqashwe yena esontweni. Uqashwa kanjani umuntu opowerful othi uyinkosi? Ngokuba untshela imotivation, uyanikhuthaza ekutheni nina nifuna imali, nifuna ingcebo. Izono akanitsheli izono. Kugcwele oJezebel esontweni, kugcwele izifebe esontweni, kugcwele ababulali nabachithiwe igazi esontweni, kugcwele izinhlebi esontweni, kugcwele izitabane esontweni, kugcwele iziphingi esontweni, kugcwele abathakathi esontweni abaphenduka beza nazo izono zabo bazozigcwalisa esontweni. Ngenxa yokuthi ke niyabaqasha abafundisi benu bakhokhele ukuba bazonikhohlisa ngokuba yini vele niyawathanda amanga. Okhokhelwayo engesiye umalusi, izimvu zingesizo ezakhe. Izimvu nina nizona izimvu zalabafundisi abaqashwayo. Yabona abafundisi abaqashwayo abaqashiwe. Anizona izimvu zabo. Bona bazele nje ngoba uyakhokhelwa. Uma engakhokhelwa uzoyiyeka lento akanandaba nayo. Ngoba imkhokheli. Bafuna izinto ezibakhokhelayo. Izimvu zingesizo ezakhe. Ngokubani sibona abakhe ukuba benabakhe obezothwala izwi levangeli ngokuthembeka kulowo amthumileyo. Ngenxa ukuthi abathunywanga bayazigigimela, ingakho befuna ukukhokhelwa. Bonke abashumayela ivangeli ngokwethembeka phambi kwalowo uyabatshela ukuthi umvuzo wabo awukho lemhlabeni kepha ungaphambili. Lemhlabeni uthi ke lapha kwincwadi yaseKorinte sahluko 9 ekutshela ukuthi uma ke umuntu eshumayela ufanele ukuphila ngevangeli. Kodwa ekuphileni kwakho ngevangeli wena usebenzeli ukuthi wena ucebe. Awukwazi ukubiza imali abazalwane kumele bakunike yona. Awukwazi wena ukuziphakamisa uzitshela ukuthi abazalwane bebenikela kufanele banikele ngamalini. Akulona ibandla lika Jesu elenze njalo. Akukhulunywa indaba zemali esontweni kuloko ekhulunywa ngemali. Bekukhulunywa ngemali kusuke kuzocelwa umnikele kulezo zinto eziyizidingo. Hayi indaba yemoto yakho, hayi indaba yesudu yakho, hayi indaba yamacici akho nezinwele zakho, hayi indaba yezinzipho zomkakho nezinwele zakhe zaseBrazil zikaSathane. Akushunyayelelwa ivangeli ukuze sicebe ngalo. Sishumayela ivangeli ukuze silande sikhulula abantu ababoshiwe uSathane. Bakhulule amaketango bomnyama kuyona yonke imimoya yasebumnyameni. Ivangeli kaJesu Kristu lisebenziselwa lokho. Uma kukhona umuntu okwetshela ukuthi mawuza kuJesu uzoba isigwili. uNkulunkulu njalo bebeshumayela abashumayela sengazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma okuhle kuphela ngawe. Abakuvezeli isayidi lobubi bakho. Nalento uNkulunkulu afuna wena uyiyeke ukuze uphelelise phambi kwakhe. Wena into ozoyenza uzoza uNkulunkulu uzodemanda izibusiso nemali nengcebo nezimoto. Kepha nje izwi lakhe eliphilileyo elizokwenza ukuthi wena ulondeke uthole ukuphila okuphakade. Ngeke baze bakushumayeze ngakho. Ukuba bayazi uma bekutshela ngalezo zinto uzobaleka uyofunela enye ibandla elizokutshela into ofuna ukuyizwa. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 9 verse 7. Kubani oke aye empini ngezakhe izindlela na? Angihambi mina ngokuthanda kwami. Le mpilo engibambile impi enginikwe uJesu le. Kubani otshala isivini angazidli izithelo zaso? So uma ke ngishumayela ivangeli kubazalwane belamukela. Uma benikela noma kuthi uyasebenza umzalwane ufuna ukuzwisisa kahle ekutshele mina. Uma usebenza ufanele ukhokho kweshumi, ufanele ukunikela. You understand? Ngoba ngimi la anginawo umsebenzi ngathi ngishaya full time job ngiyasebenza ngisebenza 9 to 5. I9 to 5 yami ukuthi ngifithe nina ngezwi likaNkulunkulu uJesu Kristu. Hallelujah. So uma ngikwenza lokho ngikwenza kunina ngethemba lokuthi nami kufanele ngivune nina nothi ngokuthi ngiyademand imali yenu. Uma ungafuna ukunikela anginandaba futhi anginceke umuntu. Kubani owalusa umhlambi? Uma ungafuni ukukhokha kweshumi anginandaba angincenge umuntu futhi. Ngokuba uwena noNkulunkulu hayi ukuthi uzobhekene nami. uNkulunkulu kwincwadi yesibili yaseKorinte sahluko 9 verse 9 uyakutshela ukuthi yena uthokozela abantu abakhipha izinto ngenhliziyo ethokozayo. Akanandaba nokuthi wena ukhiphile kepha inhliziyo yakhe ingathandi, ukhipha nezinkulumo izinto ozikhiphayo noma mawupha nezinkulumo. Uthi lokho kwena kubalelwa lutho akunamsebenzi.
njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza wapha abampofu. Ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Yes. Kepha yena onika ohlwanyelayo ihlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu yenu andise izithelo zokulunga kwenu ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuvusa ngathi ukubonga uNkulunkulu ngokuba ukukhonza ngale nkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele, kepha futhi kuvamisa kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ngabaningi. Lokhu ngokuvivinyeka kwale nkonzo abadumisa uNkulunkulu ngenxa yokulalela kokuvuma kwenu ivangeli likaKristu nangenxa yobuqotho bobudlelwana benu nabo. Yebo, nabo bonke banilangazelele futhi. Right. Usi, uzalo. Uhlala phansi, right. Chapter 9. Incwadi yesibili waseKorinte chapter 9 verse 7. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethela kona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa. Izindaba manje uzongitshela kanjani nje esontweni lakho wena? Khona ibhuku lokubhala khona amagama abantu njalo abafonela into enziwa kamoya, namanye amabandla ayayenza lona. Ngifuna uzwe iBhayibheli, wena ukhonza kamoya mekuthi ngempela ukuthi ukufuna ukuhamba ngezwi kaNkulunkulu. Lithini? Angiphindele iverse. Yilo incwadi yesibili waseKorinte chapter 9 verse 7. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni. You understand? Umnikelo awukazi ukutshela abantu ukuthi imali ekunikelwa ngayo iqala 50 rand noma 200 rand. Imali yomnikelo imali umuntu esuka enhliziyweni yakhe. Okweshumi ngeke ngikujike ngithi mina ngifuna ufake ngaphezulu kube kwa 15. Fanele kube kweshumi. Yapha komnikelo kusuka enhliziyweni yakho noma kuthi unikela ngo10 cent noma ngo1 cent. Lokho bekusuka enhliziyweni yakho, lokho kubusisiwe uNkulunkulu. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni. So, lento le kumele understand ukuthi ezintweni zikaNkulunkulu angikwazi ukuzenzela izinto ngamandla ami nangokuqonda kwami. Konke engikwenzayo ngikwenza ngoba naku kufanele ngikhazimulise uJesu, hayi mina, hayi imali. Indaba yokugijisa imali ithi incwadi lapha kwincwadi yokuqala kaTimotheyu sahluko 6 kusukela kuverse 7 noma uthi ayoqala kuverse 5 khona noma u6 khona uzo understand lento le umoya ingcwele ayikhulumayo ekuyiyona ebalekile ekumele si understand njengabantu abafuna ukufundisa ngezwi. Ungezi la ngenxa yephanga nokulamba kwakho nezinsizwa zakho. Yiza la ngokuba wena uvumele ukuthi uzosindisa abantu ngevangeli. Incwadi yokuqala kaTimotheyu chapter 6 verse 6. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa Inqala yini ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa nokuthi ukwaneliseke lozo zinto lezo ziyokwenza ukuthi wena ungafuni ukweqa indlela yokukholwa nendlela yokufuna inzuzo ngenxa yevangeli. Ngokuba asilethanga lutho ezweni. Ngeboa asizange silethe lutho emhlabeni. Kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. And futhi kuyacaca ngokuba sebefile uyabazi abaningi kade becebile. Akukho nokukodwa ahamba nayo. Uma kuba mngcwaba nemoto noma nezimpahla zakhe ezibizayo noma mngcwaba nemali ibolile ngaphansi. Ngokuba akuhambi inyama, uhamba umphefumulo. So umphefumulo wakho ufika unjengoba wathathwa
khona lo vela khona awafuni ubuye nengcebo yasemhlabeni uzoyenzani lapha ngoba zikho izitolo nama tuck shop azikho izimoto lapha lapha kuphila impilo omngcwele lapha kuhanjwa ngamabhanoyi asifune amathikithi amabhanoyi akekho umfundisi ozothi bekufundisa athi wena ukhokhela ithikithi lakho lokezulweni lokho ukhohlakala okulethwa usathane kubantu abamalaba abashumayele kepha uma sinokudla nezambatho into ebalekile uma unokudla nezambatho lento akwembatha asaneliswe yikho yamangazi ukuthi abazalwane abanye nje bengivimbezela bengitshela ukuthi ke uJesu uthi ke asifanele sifune ingcwaba yasemhlabeni Kwiqiqise ngibona abantu baposta izimoto nemizi bethi ke okwabo bayaclaima bathi uJesu sebanikele bengangako banike. uJesu akaza sifundiswe lonto eBhayibhelini. Uma kukhona umfundisi okutshela ukuthi ke wena isho ukuthi into sowunayo ungenayo wena uyasikhohlisa wena. Uthi uJesu masikhuleke asikhuleke ngokukholwa. Amen. Masikhuleke sikholwe ukuthi sekuzokwenzeka. Amen. Kepha abafuna ukuceba. So manje bazongitshela ukuthi wena uzoposta imoto uthi sewunayo leyo imoto yakho uJesu uzomnika uzukala time frame wena uyademand uyedelela futhi. Umfundisi ofundisa leyo nto noma wena umfundisi ofundisa leyo nto ufundisa ukukhohlakala ubenza abantu badelela uNkulunkulu. Amen brother. Amen. Wenza abantu bakhukhumale bazifunele impakamo bayatshela ukuthi uNkulunkulu umngani wabo. Nalokuthi ngithatha amavesi amnandi ukuthi uNkulunkulu akasoza kushiya uNkulunkulu uyakucebisa. Uthini uNkulunkulu bethi ke izifeba zingene ezulwini? Amen. Uthini mawuthi uNkulunkulu izidakwa zingene ezulwini? Into afuna ukuthi ushumele ngalezo zinto ngoba uyasaba. Amen. Enduzibiza ngenceke kaNkulunkulu. Amen. Inceke kaNkulunkulu ayilweli ukuthandwa abantu, ayilweli futhi ukuthi abantu bamncome ukuthi elishumela kahle. Amen. So mase uthatha izincomo kakhulu wena emphakamo ezogcwala kwena. Ngoba ngaso sonke isikhathi mokhuluma ufuna ukuzwa izincomo nezilokodo ezinke zokuthi hayi wena umfundisi kaNkulunkulu bakunika izipho. Amen. Amen. Uma kumele ngiphele enyameni, kepha ngizuza ukuphila kuphakade kufanele ngiphele enyameni. Ayikho into engayenza ngizisindise emhlabeni. Akukho lokukodwa mengisebenza ngisebenzela ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile. Uma singavumi isimo fanele ngiunderstand ukuthi asivumi isimo. Ingakho incwadi ithi ke uma unezimpahla zokugqoka fanele kwaneliseke. Uma unendawo yokulala fanele kwaneliseke. Uma unokudla fanele kwaneliseke. Amen. Lokho uNkulunkulu athi uyakwazi ukuthi uyakudinga uthi uyakunezezela. Hayi wena ukuthi uzodimanda kuyena. Kepha uma sinokudla nezambatho asaneliswe yikho. Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni bangena ekulingweni nasesihibeni. Yabona uJesu Kristu uSathane wamlinga ngakho ukuceba. Amen. Wayemuholela esihibeni. Amen. You understand? Nasezinkanukweni eziningi emfaka umoya wezinkanuko efuna ukuthi akhanuke lezi zinto emkhombisa zona eziwubula zobubula ezilimaza umphefumulo wakho ezishonisa abantu bese sithathe sikuholela esihogweni nasekubhujisweni. leyo sonto leyo uhamba uyofala lapho kufa kwaphakade udliwe izimpethu nomlilo ongacishi nezimpethu ezingafi lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo akukho ukuphumula lento kuyincanele emhlabeni wayithola kepha uyithola ngendlela engafanele womile ngaphakathi ungenakho ukuphila ngokuba uzange ufuna ukwamukela ukuthi ke uNkulunkulu ngesikhathi esifanele uzomnika uma ngenakho angime le ngimise khona ngokuba ukuthanda imali kuyinthando yakho konke okubi. Ukuthanda imali akaze kuthiwe isono. Amen. Understand iBhayibheli lithini? Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badulelwe ukukholwa. Ukuyifisa ezonto ngishoyo ke. Ngokufisa ingcebo yasemhlabeni. Ulahlekelwa ukukholwa. Basigwaza ngeminjuju eminingi. Sigwaze ngezinhlungu eziningi ngokuba ubhizi. Yabona sikhuluma nabafowethu bathi abanye bayathwala. Kuthiwa badla uthuvi amasimba lo ukuthi uye toilet toilet. Bakuthwalise athi umthakathi yidla amasimba. Amen. Uwadla amasimba sekubhlungu manje ngoba le ngcebo leyo unayo kepha wenza izinto ezikulethela imjunju. Ukuba usebenzile noma walini uNkulunkulu ubuzodla etafuleni ubuse kamnandi. Kepha udla ukudla okuqhamuka ngemumva ezindleni. Yini uthando lwemali oluholela ekufeni nasekubhujisweni. Webathola abanye beletha ama testimony abo ka YouTube sebefakaza ukuthi bebenzane bomnyameni.
abanye balalwa izinyoka, abanye banikwa izimpethu. Yena ujabuliswa ukuthi uhamba ngemoto ebizayo, kepha yena akukho ukuthula kuyena. So lezo zinto lezo uNkulunkulu asikhuza kuzona ufuna siqonde ukuthi yabo njengoba ngimlana angishumayeleli ukuthi ngicebe ngevangeli. Ivangeli ngiceba ngalo ngaphakathi ukuthi njengoba nginalo nama lingisebenze lingikhukhumeze ukuze lingikhulise ukuze ke kufike isikhathi sokufika kwaJesu afike ngilungele ukuthi angazongilanda afike kukhona abantu abavuniwe lapho khona uSathane ade babambe khona bebuyiselwe ekhanyeni hayi indaba yasemhlabeni. So umuntu makuthiwa ngigxeka mathi ugxeka mina ngabe ugxeka iBhayibheli ngoba ngakushumela ngeBhayibheli yena. Uthatha ivesi athanda iBhayibheli asebenzisela ukuze aluthe wena. Mina ngibambulela imibhalo ngembhalo isizathu ukuthi wena ufuna understand ukuthi uJesu yini ayizele emhlabeni. Ophinde nginike incwadi yaJohane esahluko 10. Incwadi yaJohane esahluko 10 kusukela kuverse 12. Uyena ozile ukuzosindisa thina. Uyena ozile ukuzokhulula thina emandleni omnyama. Ubathumile labo babekile abapostoli, abaprofeti, abafundisi, abavangeli bese kuzoba khona abelusi. So khona abafundisayo khona kumele bagade abantu endleleni. Khona bahambe bememezela ivangeli, khona abathunyiwe ngqo uJesu ke abapostoli bane message. Khona abaprofeti nabaloke beboniswa izinto ebazositshela. So wonke umuntu nomsebenzi wakhe ngokwesipho sikaNkulunkulu. Amen. So nina ngicela senibanga izikhundla esontweni ngenxa ukuthi ke nifuna ukukhukhumala nifuna ubonakalisa nobutho ngoba mhlambe wena ubona ukuthi kunemali kulesa sikhundla angisebenzi kanjalo. Akho sikhundla la uNkulunkulu lokho akunike kona usebenzisa kona ngaleso silinganiso uNkulunkulu akunike ngaso. Amen. Incwadi kaJohane isahluko se10 ivesi 11. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiye umalusi izimvu zingesizo ezakhe. Ebona impisi iza ushiya izimvu wabaleke. Impisi izibozomele izihlakaze ngokuba engokhokhelwayo engazinakekeli izimvu. Mina ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle esimfunayo. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Lezo lonto leyo so understand lento esho iBhayibheli. Uthi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Ngiyazazi ezami yabo methi ngiyazazi ezami. Lapho kwincwadi yaMateyu sahluko 25. Lapho ethi mase fikile verse 33 mengaphosisi. Uthi mase fikile esezahlukanisa uthatha izimvu ngokuba ezakhe uyazazi. Bonke abantu abaphakathi kwezimvu kepha bephiliswa kwezimbuzi uzobathatha ababeke nezimbuzi. Amen. Incwadi kaMateyu chapter 25 verse 31. Yini uyabaza abantu hayi ukuthi ke siyafundisela njengoba sithi ke siyamfuna. Amen. Simfuna ngokuba naye funa sazi kubhlungu ukuthi uyamazi uNkulunkulu kepha akakwazi wena. Amen. Ayikho into ebhlungu ngaleyo ingakho ngithi mina understand ukuthi awukwazi ukuthi bese ukholelwe unyoko noma ukholelwe uyihlo noma ukholelwe indodakazi yakho mawukholwa uzikholela wena wonke umuntu uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Amen. Umsebenzi ongakwenza wena mawukuthi usindisiwe fundisa ingane yakho indlela zikaNkulunkulu. Uma wena usindisiwe ugane umkhwenyana ongakholwa hlala enkosini. Amen. Enza umsebenzi ukuba unkosikazi ungenzi imisebenzi yamasiko abantu aphambene lentando kaNkulunkulu. Amen. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezigcwele kanye nayo khona isihlala esihlalweni sayo senkazimulo bese ihlala esihlalweni sayo senkazimulo kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke ibahlukanise abanye kwabanye njengomalusi yahlukanisa izimvu nezimbuzi. Yes. Imise izimvu ngasekunene sayo kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Bese ithatha izimbuzi izibeke ngakwesokhohlo. Khona inkosi izakuthi kwabangesokunene sayo zanini nina nibusisiwe ngubaba. So izimvu ilabo athi ke ziyamazi izimvu zakhe naye uyazazi izimvu uzibiza ngamagama. Ziyalazi izwi lakhe uyazihola akaziqhubi. So uma zizwe izwi lakhe zilandela izwi lakhe. The same thing njengamanje bengishumayela owazi izwi likaJesu ulandela izwi likaJesu ayalandela umhlengi noma kuthiwa uhamba nami kule ndlela kepha ingokuba mina ngikhombisa indlela. Ngeke ngithi mina ngizoma la ngithi mina umholi wakho mina ngibekwe njengesisebenzi njengomalusi
njengoba kusho iBhayibheli. Fanele ngiluse ngingabheke inzuzo lekunina. Nina ninikela ngoba kubona ukuthi kufanele ukuthi ngimzuze kunina ngokuba neqondo umbhalo ukuthi itheni. You understand? Ingakho sinivulela imbhalo ukuze uma unikele understand ukuthi awunikeleleli ukuthi ucebese mina. Amen. Khona inkosi iza kuthi kwabesokunene sayo, zanini nina nibusisiwe ngubaba, nidle ifa lombuso eniwawulungisiselwayo selokhu kwasekelwa umhlaba. Yes. Ngokuba ngangilambile nase ngiyabona ke izinto ezosifaka ezulwini. Khona sizibiza ngamakhola. Amen. Uyakholwa unomona, uyancishana. Amen. Ngeke uzulibona izulu. Ngomona ngiyakutshela nje. Izinto uzozwana ngeBhayibheli. Umona yifa labantu basesihogweni. Amen. Ingakho ethi ngangilambile nangipha ukudla. Ngangomile nangiphuzisa. Ngangingumfokazi nangingenisa. Kwaxakekile umuntu wangeniswa. Ngihambaze nangembathisa. Umuntu behamba nqunu umbuka wena. Ungafuni ukumnika impahla zogqoka unazo. Ngangigula. Umuntu begula wena ufuna ukuyombheka. Ngangisetilongweni neza kimi. Thina njengabantu abashumayelayo evangeli sifanele ukwenza futhi lokho konke. Amen. Sihambe sibabheke esibhedlela sibakhulekise ngoba lidinga ivangeli labo bantu. Abanye babo badinga uJesu, balinde uJesu, balinde thina. Thina sibhize emasontweni sitshela abantu ukuthi abanethi imali. Amen. Abantu balinde ukusindiswa lapha bangene ezulwini. Bafuna ukwamukela uJesu, thina sibhize silibele la. Sikhethile, sibuka ama DStv, sibuka Netflix. Amen. Moshe isikhathi imphefumulo yangena esihogweni isuku nosuku. Ngangisetilongweni neza kimi. Yes. Khona bayaphendula abalungileyo ngokuthi Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sangenisa noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini njengokuba nikwenzile komunye walabo njengokuba ukwenzile kulabo abafowethu abancane nikwenzile kimi. So uyaqonda ke manje ukuthi le verse elithi thanda umakhelwane wakho lingena kanjani kuyona yonke lento. Amen. We understand ukuthi umethi thanda umakhelwane wakho yokuthanda usho ukuthini. Amen. So umele ukuthi wena lokhu uJesu akufunayo bethi ke ngize ngomusa. Amen. Angizanga for imhlabelo. Amen. Ngize ngomusa. Ufuna wena ube nomusa ngoba uthola umusa wena kuyena. Amen. Into ayilungisayo, into yakhathi uNkulunkulu nabantu kusukela kudaleni. Isono bese ke kwincwadi yaGenesis sahluko 6 uverse 1. Akutshela uNkulunkulu ukuthi yini eyenza ukuthi athathe isinqumo sokubhubhisa umhlaba emhlabeni. Izinto lezi ezikhona eBhayibhelini uNkulunkulu angazifuni. Ingakho ethi ke thanda umakhelwane wakho nje uthanda ufuna ukubuyisa abantu babuyele othandweni. Amen. Ngobungcwele. Amen. You understand? Amen. Ukuthi ungantshontshe, ungafebi, ungadlinzi kabi, ungaphili, ungaqamba amanga. You understand? Ungalinge ube nodlame kumakhelwane wakho. Amen. You understand? Amen. Nike. Incwadi kaGenesis chapter 6 verse 1. Yes. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba bezala amadodakazi amadodana kaNkuluNkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle asithathela abafazi kuwo wathandayo. Wayesethi uJehova, umoya wami awukubusa njalo kumuntu njengokuba eyinyama nje. Izinsuku zakhe ziyakuba iminyaka 120. Ngalezo zinsuku kwakukhona iziqhwaga emhlabeni. Lezo lonto leyo. Sebe phumile izingilosi ezazijunyiwe ukuthi azogada abantu zalala nabantu besifazane bazala abantu abakhulu amajayeli. Kwase kuthi emva kwalokho futhi ke kwase kugcwala iziqhwaga emhlabeni. Yes. Nangasemuva kwase kuvela ukhona lo moya lo. Lapho amadodana kaNkuluNkulu engena kuwo madodakazi abantu awazalela abantwana. Yes. Lana ayengamadodana asendulo anamandla. Yes. Anegama lodumo. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni. Nokuthi zonke izizindlo zemicabango enhliziyo yakhe zimbi njalo. Ngemicabango yethu yayibona uNkulunkulu enye into futhi engibalayo ukudlinza kabi. Amen. You understand? Amen.
wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. uJehova wathi, abantu engibadalileyo ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba. Yes. Yebo, abantu nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. Kepha uNowa wayetholile umusa emehlweni kaJehova. Lokhu kuyizizukulwane zikaNowa. uNowa wayeyindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNowa wayehamba noNkulunkulu. uNowa wazala amadodana amathathu, ngoShem, noHem, noJafethe. Umhlaba wawonakele ebusweni bukaJehova. Naye indaba le khona. Yabona ukuthi yini enza uNkulunkulu ukuthi akhe le ndawo kuthiwa isihogo. Amen. Afuna ukuqedwa ngabantu. Yini uthola umusa wena? Ngokuba umhlaba wonakele. Wawonakele, usonakele. Umhlaba wagcwala ubudlwangudlwangu. Ubudlwangudlwangu. uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonakele. Yes. Ngokuba inyama yonke yayonakalise indlela yayo emhlabeni. Indlela zethu sonke silandwa esonweni ngobani? ngoJesu Kristu. Udlalo ubudlwangudlwangu, ubufebe, ninzondo, imihlinzi engasile, ukuthakatha. Izona zinto lezi ezisikhasha noNkulunkulu. Understand ukuthi ke uma sibizwa thina sibizelwa othandweni likaNkulunkulu. So lo thando likaNkulunkulu alikutshelayo ukuthi ke njengoba labantu bonakala enyameni, thina solungiswa manje ngoJesu Kristu. uJesu Kristu uthunyelwe ukuthi azosifundisa ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ingakho le ncwadi le yaMateyu iqala ukuthi ke uma sefika ehlukanisa uyongitshela ukuthi ke ngangilambile, ngangincaniwe, ngangiswele into yokulala, ngangenazi impahla zokugqoka, ngangisesibhedlela, ngangisejele, kepha kwazange ukufika. Hawu ngoba nje wonke wasikhathi sikubone nje wahlule kokwenza kulo seduze kwakho. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. So konke okukhona lokumuntu kumfanekiso kaNkulunkulu. Bose uthanda uNkulunkulu ungafuni ukuthanda umakhelwane wona ngela ngesikhathi. Funda ukuthanda umakhelwane. Inhliziyo ilikhuni. Kepha ngokuzila ukudla. Kepha ngokuthandaza, ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu uzokusiza. Wena uzokwenza lokho noma kunzima. Kunezinto ekumele siziphoqelele ukuze sikwazi ukuthi sigcine sizenza sizijwayela. Wena ufuna ukuthi ufuna uNkulunkulu. Kuyiqiqi sowenqela ukuthandaza. Sowenqela ufunda iBhayibheli. Mebele ufunde unezinto ezikubambezelayo. Uthando lakho leshesha ukuphela kuNkulunkulu. Kepha ezintweni zasemhlabeni luningi uthando lakho. Manje ke ngingakwenza kanjani mina ngikuphoqa uma uthi wena uhlula uNkulunkulu okuyena umdali wakho? Angikwazi ukukuphoqa mina ukuthi ukholwe evangeli. Angikwazi ukukuphoqa ukuthi wenze lento eseBhayibhelini. But umoya ingcwele. Othi wena mase umthwalile ngoba uyazazi ukuthi unganiwe, uzophuzisisa kulowo mthombo lowo. Uzohlisisa kulesinkwa lesi. Awunandaba noma wakho. Awunandaba nobaba wakho. Awunandaba nomngakho nengeni zakho ngokuba le evangeli lithola nguwe. Wena othola umusa. Awuthola la ngomunye umuntu. Wena umsebenzi wakho ukuthi wenze ivangeli, ukuthi ulazi ivangeli, ukuthi ukwenze konke uJesu akushoyo, ukuze upheleliswe. Isizathu ukuthi sisheshe siphelele uthando nakubantu abaseduze kwethu ngokuba nothando lukaNkulunkulu asheshe ukusiphelela. Amen. Kwase kusondela omunye wababhali owayebezwile bebuzana eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, "Imuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na?" Yes. uJesu waphendula wathi, "Owokuqala ngokuthi owokuqala otheni? Yizwa iNkosi uNkulunkulu wethu. Yezwa. Inkosi yinye. Yes. Uyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho." Kepha wena uthanda impahla zokugqoka ngayo lonke inhliziyo yakho. Uthanda izimoto ngenhliziyo yakho yonke. Uthanda imali ngenhliziyo yakho yonke. Uthanda ubumnandi, uthanda ubhiya, uthanda ugwayi ngenhliziyo yakho yonke. Uthanda into zokufakela ngenhliziyo yakho yonke. Uthanda izipho zakho ozidaliwe ngenhliziyo yakho yonke. Ungcabela ukuthenga izipho ngenhliziyo yakho yonke. Ungcabela ukwesesikweletini ngenxa kabhiya, ngenxa kagwayi, ngenxa yamanga. Amen. Ngenxa yomona. Amen. Ngokuba ufuna ukuhlula umakhelwane ubona ukuthi wena ungakwenza nawe kwenzeke. So ungangenza noma ngabe yini ukuze ube nawe. Awunalo uthando lukaNkulunkulu. Ugqoka izivathu esontweni uyaguqa uthandaze, kepha uthando lukaNkulunkulu alukho.
ukuba izwi lakho ulenza ubaba unalo bawuzolenza izwi lakho noma kuthiwa kunzima kangakanani ngoba into ekumele uyilwele ukuthi wena intando kaNkulunkulu yenzeke empilweni yakho. Amen. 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 Ngapha bekuyintando kamfundisi wakho ufuna yenze ngokusheshsha ngoba uyambona yena. uNkulunkulu ngoba ukunikeza ngoba umbone wena ngoba umbone yena ubona ukuthi hayi uNkulunkulu ngamdotsha. Amen. Lo mdotsha uyena ke egcineni ozokwahlulela. Amen. Lo mjabulisayo emhlabeni uzofana naye yaphansi la enhlabatheni. Amen. Amen. Ngoba yini nihlonipha nikhethe ubuso babantu. Amen. Ngoba yini anifuni ukuthi ke nithembeke ezwini eliphilileyo. Amen. Ngothembeka kanjani mina ufuna ukuthembeka kuNkulunkulu ngakuthemba kanjani mina? Amen. Kanti usho ukuthini uNkulunkulu esingalibeka ithemba lakhe enyameni nakumuntu? Amen. Ngoba vele uma ungathembeki kuyena ngizokuthemba kanjani mina? Amen. Why kumele ngikuthembe mina? Amen. Why uthemba umfundisi wakho ngaphezulu kwezwi eliphilileyo? Kanti ukholwa yini umfundisi noma iBhayibheli? Amen. Yini ukholwa yiyona? Owesibili yilo Owesibili yilo. omthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. So yalizwa nje iBhayibheli. Mawugcwalisa lencwadi ngencwadi yokuqala kaJohane. Sahluko 4 verse 18 and 19. So uthando lona kumele silulwele ukuba nalo kwintshela mina. Hayi lokufela. Hayi uthando lokusenzisa. Ungabe igwala othandweni. Zwile lithini iBhayibheli. Amagwala nabangakholwayo. Amen. Amasela yezefebe izephinga ababulala abathanda abathakathi abathanda imilingo nabayenzayo ngeke baze bangene ezulwini bangaphandle. Amen. Bangaphandle bonke. Amen. So uma ufuna ukukholwa iba nothando uqala ufuna ukukhula uthando ulwele uthando ukutshele mina. Amen. Yabona bethu uJesu mina ngingumalusi ngiyazifela izimvu zami. Nawe ufuna ukufela ukuthanda ngokweqiniso. Amen. Ngoba ukufela ukuthanda ngokweqiniso. Ukuthanda ngokweqiniso usho lo uthi uyamthanda. Isenzo esiveza uthando. Amen. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine verse 16. Thina siyalwazi sikholwa yilo loluthando uNkulunkulu analo kwithina. uNkulunkulu luthando uNkulunkulu uluthando. nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu. So uma sihlezi othandweni sihleli kuNkulunkulu. noNkulunkulu uhlala kuye. noNkulunkulu uzahlala kithi. Ngalokho uthando luphelelisiwe Uthando kithi, luphelelisiwe ngokuhlala kuNkulunkulu ukuze sibe nesibindi ukuze ngosuku. sibe nani? Ukuze sibe nesibindi. So abantu abaningi abanaso isibindi sokukhuluma iqiniso sokuthanda iqiniso, abanaso isibindi sokuba nothando, abanaso isibindi sokuthi ke azinikele enkosini. Amen. Ngapha bayakwazi ukuzinikela ekufebeni. Amen. Ahamba uyolala nomfana ngoba ethe uyamthanda, Amen. uyahamba uyolala nomfana ngoba ukunika imali, Amen. uyozinikela esonweni ngothando. Amen. Uzoma leva kwepulpit uzonikela abantu uzozinikela othandweni likaSathane ngokuqamba amanga kubantu. Amen. Amen. Ngalokho Ngalokho ke, luphelelisiwe uthando kithi, luphelelisiwe uma sizoqala samukela uthando lwaNkulunkulu sizinikele kulo futhi. ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa. Yes. Ngokuba njengalokhu enjalo yena sinjalo nathi kulelizwe. Sanikhohliwe nina abantu ukuthi egcineni nizokwahlulela. Amen. Ingakho niletha amathomoya emasontweni. Amen. Ingakho nigqoka izikete emfishane nina bomama nabosisi. Ingakho nigqoka izimpahla ezimpintsha ezithathe eziveza umzimba yenu. Ingakho nigqoka skinny jean. Ingakho nifaka izinzipho emabandleni. Ingakho nifaka ama necklace. Ingakho aneziphambana washo lutho. Ingakho nifaka amacici nezinto zokufakela nama makeup. Ingakho nifaka amazinyo emasontweni. Niyacobezelayo. Amen. Ngoba yini nina ke senikhohle ukuthi nizokwahlulela. Isanikhohliwe imibhalo nothando lukaNkulunkulu. Amen. Nilalela abafundisi. Niyeke imibhalo ephelileyo. Amen. Akukho ukwesaba othandweni. Akukho kwesaba othandweni. Yabona nje ngikhuluma kanje, ngikhuluma ngesibindi ngothando. Uma bengamthandi uNkulunkulu bengengikhulume kanje. Bengizokhuluma amanga nginkohliso nginifumbe ngayo yonke into ezonijabulisa. Amen. But ngenxa yothando, wena wabona wena uthi ayudiniwe nje unolaka uthando lukaNkulunkulu. Olukuthethisana lesona sikubambile. Amen. Akukho ukwesaba othandweni. Akukho ukwesaba othandweni. Kepha uthando olupheleleyo Uthando olupheleleyo. liyaxosha ukwesaba. Lixosha yini? Liyaxosha Liqeda ukwesaba. ukwesaba uthando olupheleleyo. Ngokuba ukwesaba kunesijeziso. Ukwesaba kusho ukhona into wrong. Amen. Ejezisa umphefumulo wakho nenhliziyo yakho ingakutholi ukuthula nekala inekala. Amen. Ngokuba yini khona lokwesaba lokho okuhlukumezayo.
Kepha uma ugcwalisiwe othandweni likaNkulunkulu lagcwala nakuwena, waligcwalisa kumakhelwane, waligcwalisa ngokulenza nokuliphila, nakho-ke sunqoba ukwesaba. Nowesabayo akaphelele othandweni. Do you understand? Amen. Thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Sithanda ngokuba yena wasithanda kuqala, ingakho sikwazi Amen. ukuthanda. Amen. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe, ungumqambe manga. So asikwazi ukuthi sithi siyakholwa kepha nomuntu omzondayo uthi ukholwa naye. Amen. Mzalwane ngiyakutshela egcineni sokwahlulela, ayikho into efihlile enhlizweni yakhe engeke izivele phambi kwaNkulunkulu. Ingakho kumele manje uqale ulungise uhambo lwakho noNkulunkulu, hayi uhambo lwakho nawo nomfundisi. Umfundisi akakholele ezwini likaNkulunkulu elipheleleyo, wena enza izwi lakhe, ungaloku ubhekene nabanye abantu lokunaka abanye abantu. Lapha nifuna ukugcwalisa uthando kubona. Amen. You understand ukuthi abazalwane baphuma esontweni behamba indlela eyodwa omunye unemoto abashiye. Amen. Amen. You understand ukuthi esontweni uyambona umuntu wehlupheka unezimpahla ekhaya kepha ukwazi ukufika umbize eceleni umnike oplastic noma umthathu ekhaya ufike umnike. Amen. Ngakho mina ngifuna ukwenza lezi zinto, ngifuna ukubukwa ingakho noma phambili lithi hayi ngifuna ukunika abazalwane ukuthi nokuthi. Uyafuna ukubukwa wena. Amen. uJesu akayifuni lonto kuphela. Amen. Mawufuna ukusiza umuntu noma ufuna ukupha, mnike yedwa. Amen. Amen. Ukuze-ke kudumiseke lo ngaphezulu. Amen. Ngakho uma umenzela ukuthi ubukwe noma ufuna ukubukwa, wena ubukisa ngasho amahloni ukuthi uzokwamukela into eyisiphiwo phambi kwabantu. Umvuzo wakho emhlabeni. Amen. Kepha abanomvuzo kaNkulunkulu laba benza izinto ekufihlakaleni ngoba khazimlisa yena. Amen. Amen. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe, ungumqambi manga. Do you understand? Ngokuba ongathandi umzalwane wakhe ambonileyo, Ombonayo ungayithanda kanjani into ongayiboni ukuhlulwa into oyibonayo? angemthande uNkulunkulu angambonanga. Yebo, lo mliyalo sinawo uvela kuNkulunkulu wokuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Yabona ukuthanda uNkulunkulu lipheleleso kanjani? Othanda uNkulunkulu uthanda izwi lakhe, nakho konke uNkulunkulu akushilo okuzohlomulisa wena ukuze ukwazi ukugcwalisa izwi lakhe nobungcwele bakhe. Uma uhluleka ukwenza lezi zinto usukhohliwe ukuthi uzokwahlulelwa egcineni. Niphila kamnandi nina, niphilela manje ama home theater nama flat screen nezimoto ezivuleka yonke indawo. Nifuna amawashi, nifuna yonke, nifuna impahla zokugqoka. Senikhohle ukuthi kunento ekuthiwa isono. Ngoba abantu abaseshumayeli ngesono. Senihleli nje manje ninethezekile emasontweni nezono zena niphenduka. Amen. Angibizwelanga mina ukuthi ke ngizomalanga ngihlobisa inkulumo noma ngizama ukuzincengela kubantu. Ungisiza ngani ukuthi ngizuza wena ngilahlekelwe ukuphila kwami okuphakathi? Umphefumulo wakho mkhulu uNkulunkulu. Mina ngangayilutho kuwena kepha kuNkulunkulu ngiyikho konke ngokuba ngiyenza lokho akufunayo. Ngifuna ukwenzisisa noma kuthiwa kuvuma. Angikathali ukuthi isono singifica kangakanani ngizosihudula. Ngizihudule ngize ngisukume ngicela amandla onke ukuthi angimise ngokuba ngifuna ukumela ukuthi ngenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Mama simena lo ngqondo kuningi ongaphuma kona namaketanga ongaqashula kona ukuba wena ufuna ukuphilela emhlaba, ufuna ukuphilela ke lokho ongabonwayo ongakofiki. Bathi sithanda lokho okubonwayo. Yabo lo muzo wakhe emhlabeni uzokwakha ufushiye. Ngane na unawo umuzo nesihoko. Nika incwadi ezenzo. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetro wayesethi, phendukani. Ilowo naloyo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. So manje into emele siyenze ukwenza lembhalo le mawufuna iverse chapter 2 isahluko 2 verse 38 incwadi yezenzo. Mawusufuna ukwazi into kumele uyenze ukuzuza uNkulunkulu. Ithi incwadi shiya izono zakho uphenduke inhliziyo yakho ibhekise kuyena yena yedwa ufuna yena yedwa. Bese ke uze kuyena uzobhabhatiswa egameni lalowo wakusindisayo uJesu Kristu. Ukuze ke uthethelelwe amacala akho. Bese ke ulindele isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Bese usamkelile isiphiwo sikaMoya oNgcwele sekumele ungene emanzini ukuze wena upheleliswe kukho konke. Ngokuba usanikiwe isikhathi, usenazo isikhathi
sokukwenza konke Amen. sokugcwalise konke ukuze uphelelise phambi kwakhe uthola umusa uthola iqiniso wafakaza nangamanye amagama watheni Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindisani kulesi sizukulwane esiphambeleyo zisindisani wena kumele uzisindise ngeke uzusindisa abantu ngenkani ungalingi uzama ukuthi mose umngcoleni udonsa abantu qala uzifake wena ugcwale uthi mfi uhamba indlela efanele konke okulandela ekufanele ukulandela hayi wena uzama ukuncenga abantu understand mawufuna ukubhabhadisa ogameni lika Jesu Kristu yakusithinta kule mniningwane ebonayo uNkulunkulu sikhuleka ukuthi enze indlela ukuthi ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu uze kuye inhliziyo yakhe epheleleyo uhambe imfundiso noma uhambe indlela omngcwele uthola imfundiso ephelileyo uhlanganyele emkhulekweni nasemthandazweni nasekuhlanganyeleni kokudla udla udle nabazalwane khuleke nabazalwane hlepho lisinga nabazalwane ukuze kugcwaliseke konke okuphakathi eBhayibhelini. Siyambonga uNkulunkulu Jesu Kristu uNkulunkulu inkosi yethu yokuphila ngesikhathi asenzele sona umusa wakhe. Siyacela ukuthi siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngolesibili uNkulunkulu evumile ngoNambama Jesu Kristu inkosi. Amen. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga ngothando olungaka osiphe lona Nkosi ukuba sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wena osemazulwini ukuba walithanda izwe kangaka waze wanikela ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi kuba Nkosi lo naloyo okholwa nguye angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Siyacela Moya Ngcwele ukuba izwi lakho Nkosi eliyinkemba lihlabe liqhubeke lenze umsebenzi ngaphakathi lisuse lonke ukukhula ngaphakathi enhlizweni zethu Nkosi silungisiswe ngokuba uNkulunkulu onamandla wena ushilo Nkosi uJesu ezwini lakho ukuba iloyo naloyo lizwayo izwi alenze kuphambi kokuba afundise ngalo. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba izwi lakho silenze uNkulunkulu onamandla sesilizwile silenze silifundise Nkosi ngakho konke ukukhandleka nangoko konke ukuthanda wena Jehova. Siyabonga Moya Ngcwele ukuba usipha amandla ukuba izwi lakho silenze nokuba silifundise sesilizwile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Qhubeka njalo Moya Ngcwele ukhazimulise impilweni zethu usehlise ukhazimulise wena ngokuba wena uthembekile ngaso sonke isikhathi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.